Buzz SA to all social media platforms. Operation Dudula YouTube channel. Down below on the comment section, kune link ye-YouTube channel yethu. Sicela nisfollowishe family. Siyabonga nisazokwenza njalo. Mangabe sabantu besifazane, sinama insecurities ngemzimba yethu. Ukubona umuntu umbona ukuthi lo muhle isipatsha yinhle intombazane kodwa uyibona ukuthi ikhala ngokuthi hayi mina ngikho happy ngokuthi nokuthi mina ke bengisipatsha ngimuhle ngiphelele kodwa nje inkinga yami bekuyishwapha. Besivelane singivithizeke singilahlisa iconfidence ngibone nje impela ukuthi hayibona kamantombazane ku-Instagram ngalana ya post emabish agqoka amajistrini wabo bagqoka amabikini mina nasi ishwapha noma kuthiwa ngiyazama ngishaya itswabe kodwa nje iplangwe lisamile lisaflat. Lapho ke ama-influencer asenzani on social media asenzani ama-influencer on social media ayaturuzela bheka wena. Hayibo, ngokuhamba kwesikhathi iyaphuma imfihlo ukuthi labantu laba abazalanga nalezinqa. Ukhona udokotela thizeni oyifakelayo lezinqa. Hayibo, ngagugula ngathi inkosi, naku ngizophuma osizini, naku ngizophuma ehluphekeni, ngahamba ngayoba ne-consultation naye. Udokotela avelana shizumbulu semali athi imali engaka ukufaka i-BBL sikunciphise ne-waist ube i-hourglass shape. Ngicela ukukutshela ke mase yabalaka ama-disadvantages asho ukuthi ungaluza ngisho nokuluza impilo yakho. Ungayifaka i-BBL umzimba wakho uyi-reject. Kungaba nje abala ama-disadvantage kodwa nje engqondweni yami ngithi osibani banayo i-BBL pho mina ngizohlulwa yini. Faka dokotela. Hayibo, ngingaturuzi kanje emva kokufaka i-BBL. Yazi mangabe ufaka i-BBL akubekusavuma ukuthi ungagqoka. Ugqoka kanjani imali yakho uyifihle ngey'ngubo imali yakho engaka? Ngituruzela ngicela ukukutshela ukuthi i-BBL yami yangilethela ama-brands, imisebenzi like bengisebenza ngenza imali on social media ngi-influence abantwana abancane like ngomzimba wami omuhle ocwebezelayo like bengibhizi. Hake 10 years down the line ngikusalo yo fame yokuthi izinto ziyakhipha umzimba wami vele uyangikhokhela. Ngathi nje kungazelele ngingalindele hayi man ngaqala ngaba ne-discomfort. Hayibo nansi i-discomfort iqinisa nake inqeni kuyaluma kuyashisa. Hayibo kanti into iyabola. Ngabuyela kudokotela ngiyomxoxela le ndaba. Udokotela ke wangitshela ukuthi hayike manje kuyomela ukuthi ikhishwe. Hayibo, zikhishwa kanjani manje izinqa zami? Ngizoturuzela kanjani? Hayibo yavela niyaqinisa into yabola. Ngagcina sengiyikhiphileke. Ngayikhipha sho ukuthi nga-afforda ukuthi ngiyikhiphe at that particular moment. You know that pain yokusuka from umapakisha uphinde manje ube flat. But I had to accept it is what it is. Nginje vele ngazalwa nginje. Kanti kunani ukuthi umuntu azamkele ngalendlela ebukeka ngayo ukuthi mina nginje kunani because uNkulunkulu usuke ekudale kanjalo wena usuphikisa i-creator. Aso wish ukuthi abanye abantu abasha nabantu abancane bangafunda ukuzamkela benjengoba benjalo ukuthi mina nginje, this is how I look and kumele ngiyicelebrate nginje ngoba nginje. Angisho ukuthi izinto ezinhle ayingafakwa amadoda, but I am telling my side of the story. Ukuthi ngafika la engangithi khona aso wish ukuthi mhlawumbe ngangihlalile ngayi-accepta nginje, ongithandayo angithande nginje. Buzz SA to all social media platforms. Isiyolala ibone nezitori nezilandelayo, siyanthanda kakhulu.